Annual Ingoma lesikuyona namhlanje sijabule kakhulu ukuthi sikhona. Njengohulumeni-ke waKwaZulu Natal siyaye sikuthanda ukuthi konke lapho noma zonke iy'ndawo lapho abantu bekhona sibe khona. Ka-health umsebenzi wethu ukuthi nangabe kukhona abantu sikwazi ukuletha ama-services. Sinohlelo esilibiza ngokuthi isibhedlela kubantu. Uma ngabe kunabantu abaningi kangaka kakhulukazi siyaye sibe khona ngoba nathi siyaye sihlanganisele bona abantu sihambise ama-services emphakathini noma kuwona abantu emahholo.